umuntu omnyama knows about money, then umuntu omnyama une-future. If umuntu omnyama knows about his political system, where it stands, then une-future. Because right now, lost. Bayabhema, bayaphuza. Let's change that. For once, awukuphuma content efundisayo. For once, awuke uzwe your own hero ikhuluma nawe ikutshena into enempilo. Yes. I don't know. Yabona mangathi ngiya-add anything ngizobe sengiyamosha. Kodwa nje sicela nje amazwibela kancane ukuthi nje mhlambe thas into enjani eqhamuka kanjani nje mhlambe ungasinika neclue ukuthi ama guest akho mhlambe oba. By the way, you are the host for this segment. Hey, ngiyakutshela. It's my first time doing into kanjena, but I feel like ukuthi the time has come. Baningi abantu engisazobabiza la. We have Amo MK Youth President. We have Ingwele. We have Ayanda Olwethu. Bazofika bethi ngathi akuhambanga kahle. Ngiyakutshela, we have uMashudula and many more will come. I keep surprising you every episode. I make sure ukuthi kuza the best of the best. Bahlale nawe because bagcina ukubabona kwi-content. Ugcina ukubabona kwi-video like it's time ukuthi uhlale phansi umuzwe ekhuluma into enempilo, inspire. It's time for inspiration. Umuntu omnyama aphaphama. So your content creator